samukela nabo bonke abohlanga asebengenile, abanye basasithinta basazama ukungena. Cha, sithi lolu hlelo namhlanje bakithi alihambi ngathi linaba lingazibalo, ungaze uyisole lapha ekhaya uthi khona inkinga. Cha, linaba lingazibalo. Cha, kunjalo khona. Mhlambe asiqale thina ngakolwethu uhlangothi gogo. Ngoba inhloso yethu enkulu namuhla uqala uchungechunge lapho khona abohlanga ongaba ngamaZulu, ongaba amashangana, ongaba amaswazi, ongaba besuthu, ama-Afrika nje onke siwanika khona inkundla lapho ezokwazi ukuthi angagcini ngokuphefumula kuphela ngalokho akubonayo ngezihlalo zobukhosi, kepha futhi bafundisane noma bafundiseke ngazo izihlalo. Sibe nenkinga gogo uma silalela noma sifunde imibhalo yabanye babafundi bethu, izinga lokungaqondi ngokuthi siyini isihlalo. Abantu baphambanisa isihlalo nomuntu ohleli esihlalweni. Mina ngimbiza ukuthi ungumzukulu wezinyandezulu, akayona inyandezulu ngamafuphi. Ngokwazi kwethu isihlalo ngesezinyandezulu bese sihlala umzukulu wezinyandezulu. Baphikisana-ke abantu ngabazukulu, baphikisane nabazukulu benza amaphutha, bese amehlo ethu esuka kulokho kumqoka okuyisihlalo. Namuhla-ke sizoqala lolo hambo lokubonisana, lokufundisana ngesihlalo, ngoba imfundiso yethu ithi isihlalo semqoka, ngoba kuye kuthi ngisho lohleli kuso enamaphutha. Siyaphoqeleka thina abathandi besihlalo ukuthi sidlulisa amehlo ethu kulo wenyama esimbone namaphutha, sihloniphe isihlalo. Kubo bonke abeNguni, uma kunesikhathi lokuthiwa yishwama noma umkhosi woselwa, ohlele esihlalweni uyasuka kuso kukhuleke isizwe esihlalweni, okuveza ukuthi simqoka kangakanani isihlalo kunaloyo hleli kusona. Inkulumo yethu yanamuhla nakuleli sonto izobe iveze okukhulu uma ikwazile ukuthi isambulele ngokujula kwesihlalo. Asikho-ke kumabonakude, labathi umabonakude, mina ngiye ngithi ithelevishini ngoba ithelevishini asiboni kude. Asikho kuthelevishini, asikho emsakazweni, siyaxoxa nje njengoba siqale sixoxa mina nawe, kungonakele lutho, namanje akonakele lutho. Siyafundisana, ngenza ukuthi uma usekhaya ucabanga ukuthi kuzobuye kuyiwe ey'tolo, kuyiwe cha, siyaxoxa, senze sijwayele ukwenza nogogo uma sithintana. Kuthini ukuphawula kwakho nje gogo uma usangena lapha bekhona abalaleli bethu? Mkhulu, angiqale ngokubonga, ngibonga isimemo. Into eyenza ukuthi ngibonge ukuthi njengoba ungimemile ukuthi sibe nale nkulumo, ngivumile ngoba ngeSixhosa kuthiwa ndilicephe. Icephe-ke ukhezo ngesiZulu. Xa ndisithi ndilicephe, ndithi ndiphethwe, ndithunyiwe. Olu thethathethwano esiza kuba nalo andivumanga ukuba nalo kuba mna ndiyinzululwazi. Inzululwazi nguwe, Khehle, xhoko lam. Mna ndivume kuba ndilicephe elithunyiweyo ngoba ndithethe loo nto endiyithunyiweyo. Ngicela ukuqala la, Khehle. Ngicela ukuthi ngibabize labe sihamba nabo, labe ngihamba nabo.
lamakhehla amadala ney'ntombi ey'ndala esihamba nazo. Ngicela ukuthi ngiwabize amakhosi amakhulu. Ngicela ukubiza iy'ndlondlo, iy'dikadika ukuthi zibe nathi njengoba sizoba nale nkulumiswano. Ngicela ukuthi amakhehla amadala ey'ntabeni, emanzini, nakuyo yonke indawo abakuyo ukuthi basondele. Kusondela abanikazi bokhaya, abanikazi benhlahla, ogogo, amaxhekokazi, intombi ezindala. Kusondela amakhosi, kusondela iy'ndlovukazi. Kuthi labo abasebumnyameni bahlehle, bamele emuva. Kusondele labo abasekukhanyeni, abasilethela ukukhanya nokuhle nokumhlophe. Sibacele futhi khehla ukuthi basicelele kumvelinqangi, uQamata, Ramasedi, Mudimu abadimbaruna, ukuthi akhulume ngemilomo yabo bona, lokho akukhulumile uQamata, bakukhulume ngemilomo yethu. Kungabikho lutho esisabayo ukulikhuluma. Silikhulume iqiniso noma liyahlaba. Silikhulume ngoba sithunyiwe ukuthi asilikhulume. Siyithethe inyani nokuba iyahlaba, nokuba kukho abo abazakuthi ezi zinto sizithethayo zihuqa umhaji. Isicelo sami sesibini khehla yokuba xa siqalayo ndiza kucela okokuba ndithethe ngezinto mna izinyanya ezindibonisa zona ngobukhosi, ngamaphupho nangezinye indlela. Sithi sakugqiba siqhubekeke ke sincokole. Thokoza. Khehla ngizoqala la esizweni samaZulu, ngiqale ngobukhosi bamaZulu ngoba uthi uma u-2020 eqala baqale-ke nabo abadala ukukhuluma nami ngesimo sobukhosi bamaZulu nangesimo sobukhosi jikelele la eSouthern Africa, ezweni lethu nase-Afrika. Ngibe nombono inkosi yomhlanga ingekakhothana. Ngiboniswa inkosi yomhlanga ihlezi nothize engimaziyo, kodwa andizukulithetha igama lakhe. Bahleli bayancokola. Hawu, ndithi ndakujonga, nansi le ndoda ikhuphe intonga yayo, ikhiphe induku yayo. Mandithi intongana le ayiphetheyo. Hayi, ashaye isilo, siwe. Sithi sesiwile isilo, aqhubeke ngokushaya. Bathi-ke ogogo nomkhulu mabexoxa nami bathi, yini le esikubonisayo? Ngicabanga ukuthi sikubonisana. Hayi, ngiphendule engikuphendulayo. Base bethi bona, sikubonisa ukuthi isilo samabandla sizowa ngokushaywa, khona uzosishaya noma bakhona abazosishaya. Siwe njengoba sikubonisa ephuphweni. Baqhubeka. Bathi kodwa-ke ukuwa kwaso, ukuwa kwesizwe, ngoba bathi-ke phecelezi ngesingisi, ungabi literal mawubheka ukushaywa nokuwa kwesilo. Okumele ukukhumbule
ukuthi ukuwa kwaso ukuwa kwesizwe samaZulu, ukuwa kobukhosi bamaZulu, ngokukhothama kwaso isizwe ngoba siwile nangendlela esiwe ngayo kuzokhothama ubukhosi nesizwe silandele. Kodwa babuye bathi ukuze lokhu kugwemeke kuzomele sisondele kumvelinqangi, sisondele kubadala ngoba sesaqhela. Ngisho ukuqhela kwesiZulu, angithethi ngokujwayela ukuqhela kwesiXhosa, or angithi mhlawumbe mangiyibeka ngesiXhosa sesaqhela, sesajwayela ukuqhela ukumela kude edlozini nokumela kude kumvelinqangi. Bathi-ke omkhulu nogogo, ukuze le ngozi abangibonisa yona igwemeke kuze kufuneka ukuthi sisondele kubadala, sisondele kumvelinqangi ngoba miningi imilayezo abasiphathele yona ekufuneka sizwile, luningi ulwazi abasiphathele lona. Uma sikuthatha lokho abasiphathele kona, ubukhosi buzophila. Lapha ngikhuluma ngobukhosi bamaZulu, ubukhosi babeNguni, ubukhosi ezweni nasezwelikazi lethu le-Afrika. Kodwa uma senqaba ukuba siyala asibuthathi ulwazi abasiphathele lona, ubukhosi buza kufa nesizwe siza kufa. Babuye-ke ngenye imini bandibonise isizwe ingathi elihlokondiba labantu lesizwe liya esibhakabhakeni, luyenyuka engathi ziyinyosi, luyenyuka luya esibhakabhakeni. Apha esibhakabhakeni kunesikroba, kunembobo okufuneka isizwe elihlokondiba labantu besisizwe ekufuneka bagqithe kuso. Ukuba bagqithile kuso, makwenzekile ukuthi badlule kule mbobo, isizwe sizophila. Ngithe ngisabheke lokho, isizwe siholwa isilo lesi esanda kubekwa. Awu, sifike sishayeke kule mbobo singakwazi ukudlula. Awu, ihlokondiba eli enithetha ngalo labantu, umuntu ngamnye bawe besuka esibhakabhakeni bawela phansi, bayaphahlazeka phansi. Isizwe siphahlazeka phansi kuba asikwazanga ukugqitha kule mbobo. Baphinde futhi bandibuza ogogo ba ithetha ukuthini lento. Ndithi mina kubo, le mbobo elikroba ngelamakhumsha yi-opportunity. Kukuthi ke singabantu neenkokheli zethu nabo abasiphetheyo, kukuthi kuxhomekeke kuthi okokuba siza kukwazi na ukugqitha eli phupho. Lithi kum asizukugqitha, siza kuwela phansi siphahlazeke, isizwe nelizwekazi, ubukhosi buphahlazeke. Xa singayimameli into ethethwa kuthi ngabadala xa besithi kuza kufuneka sisondele kubo, sisondele nakumvelinqangi, uQamata
Ramasedi ukuba sikwenzile oko sabamamela siza kugqitha ubukhosi buzalwe kabutsha isizwe ilizwe nelizwekazi zizalwe kabutsha. Mandigqibelise ngale ngaphambi kokuba siqhubeke khehle. Kuthi kwezi nyanga zimbini zigqithileyo babuye ogogo nomkhulu bathi kum, le nto esithi yidemokhrasi, intando yeningi izwa kufa. Bathi kum, uyabona na okokuba ininzi labantu liyaqhela, nditsho ngesizulu ke, iningi labantu liyaqhela ngoba alisenalo ithemba koosopolitiki nepolitiki nayo intando yeningi. Lokhu sithi idemokhrasi iyafa. Babuye bathi inkinga esinayo ukuthi ubukhosi ngobabo, obamaZulu, obabeNguni, ubukhosi bezwe nezwekazi buphelele nabo buyafa. Bathi inkinga ke ukuthi uma singakwazanga ukusigwema lesimo, into ezokwenzeka ukuthi ekufeni kwabo masiyibeka ke phecelezi ngesingisi kuzoba naloko esithi i-vacuum. Konke kuzowela phakathi kule vacuum. Emva kalokho kuzovela okusha ngoba njengoba besho ngesingisi i-vacuum, nature does not allow i-vacuum. Ngamanye amagama ke okuzothatha indawo yobukhosi, okuzothatha indawo yale ntando yeningi, isimo esizoba bucayi, sizokhungathwa okumnyama, size sikhohlwe nokuthi ukukhanya kukhona. Kodwa konke lokhu kungagwemeka, bungasinda ubukhosi uma sikhumbula abadala, sikhumbule noMvelinqangi. Angime lapho kwamanje, ngizobuya ngiqhubeke masiqhubeka nokukhuluma khehlalana. Hayi, sikulalele gogo. Uma ngikuhumusha mina ngokwami, uthi kithi kungenzeka ukuthi siyisizukulwane sokugcina esingasindisa ubukhosi. Siyisizukulwane sokugcina esingasindisa isimiso sethu sedemokhrasi. Uthi ngisho lezimpi sizizwa emsakazweni sifunda nangaso, izimpi lezi ey'dinga thina, ey'dinga ubukhosi ukuthi siyophuma kuleya mbobo, uthi imbobo encane kufuneke silolonge noma sivivinywe ukuthi singakwazi yini ukuphuma kuyona. Engikuthanda enkulumeni yakho, awusho ukuthi umuntu oyedwa kufuneka aphume kuleya mbobo. Uthi sizwe sonke kufuneke sikwazi ukuphuma kuleya mbobo. Uma sihamba-ke ngaloyo mcabango, kufakazela khona ukuthi nembala zonke iy'hlalo ey'khona ukuze ikwazi ukusinda, ukuze ikwazi ukudlula kulesi simo sikusona, asikwazi ukubeka ijoka kumuntu oyedwa noma sibeke ijoka emndenini owodwa. Ngeke sithi indlunkulu ayenza ukuthi singabe sisasho ukuthi sizwe sona asenza ukuthi ukuze siphume kuleya mbobo. Ngani na? Ngoba lesi sihlalo safungelwa ngokhokho bethu bonke. Akekho wabaphoqa ukuthi babe nalesi sihlalo, bavumelana emva kokuthi beqhudelanile, bayivume ingqwele ukuthi ingqwele ngesizulu ke kunento engiye ngiyichaze ngithi yinhle, iwumdlalo omuhle
umqondo wenqwele. Inqwele kuyena umuntu okuhlulayo noma omsabayo, umuntu ophumelele ngaleso sikhathi, owamukelayo ukuthi ungumholi wakho. Nayo inqwele qobo lwayo iyavuma ubungqwele bayo ngokuthi ibe yisibonelo kulabo abayithatha njengenqwele. Lapha-ke sithi ngeshwa lethu, imizi emikhulu, iy'baya ey'nkulu, indlu nkulu, inqwele yethu isibe namaphutha, hhayi kuphela kwaZulu, hhayi kuphela emaMpondweni, hhayi kuphela kaNgwane, hhayi kuphela emaXhoseni, e-Afrika. Uma-ke inqwele isiqhuzukile, isho ukuthi akade belandela inqwele kababe yikhuni zokuyivuselela uma isekubonakala ukuthi umlilo uyanhlinhla. Uthini wakho umbono lapho, gogo? Hayi, Xhego, uyichanile. Masikhumbuzane, Xhego, okokuba lento esithi intando yeningi, idemocracy, futhi kuleli izwe lethu nasemazweni amaningi ezwenikazi le-Afrika, ile democracy uhlobo lwe-liberal democracy. Lokhu esithi liberal democracy, intando yeningi, uhubhu lukabhejane. Ngikushiso yini lokho? Ngikushiso ukuthi masithi idemocracy intando yeningi, kuzofuneka siyibuze ukuthi iningi obani? Ezwenikazi le-Afrika iningi ama-Afrika. Ngiphinde ngibuze futhi ukuthi uma kunjalo, amasiko esiphila ngawo awobani? Awaleningi lama-Afrika yini? Noma amasiko esiphila ngawo namehlo esibheka ngawo impilo, awaleningi lama-Afrika noma amasiko abafiki ababevela e-Europe, bafika lana basiqhwaga ubukhosi, basiqhwaga ubuthina. Sikhuluma nje ubukhosi namakhosi ethu aguqa ngedolo phansi, anqule, akhonze lokho okwafika nalabafiki base-Europe. Ziningi izinto abafika nazo. Okunye kwabo ilento okuthiwa intando yeningi, idemocracy. Angisho khehla ukuthi abantu abangayibusi. Indlela esibuswa ngayo akusiyo indlela mina mangibhekile abadala babefuna ukuthi siyibuse ngayo noma sibuswe ngayo. Indlela esiyibusa ngayo nendlela esibusa ngayo indlela esiyiboleke kulabafiki base-Europe. Abafika basiqhwagela okuningi, babuye futhi basiqhwagela ubuthina, base besitshela ukuthi amasiko ethu awalungile, ubukhosi abulungile, ubukhosi kuzawufuneka bushaya idolo phansi, bukhonze bona. Bafika nenkolo yobuKristu. Angiyigxeki inkolo yobuKristu ngoba inkolo yobuKristu ayinayo inkinga. Inkinga akusiyo inkolo yobuKristu, inkinga amaKristu. YilamaKristu afika evela e-Europe, ayisebenzisa lenkolo ngobugwenxa. Besithi nalo Yesu ufana nathi, ungumlungu. Ukuba ufuna kunqula lo Yesu, kufuneka ukhumbule kokuba ufana nathi, ungumlungu njengathi. Xa ujonge thina, ujonge uYesu, ubona uThixo. Kufuneka ke unqule thina.
la Thixo enanimnqula kuzafuneka nimlahlile, nilahle nobukhosi, ubukhosi obu bunqule thina nezinto zethu. Isimo esikuso leso ke uma ngibalalela abadala abayiphikisi idemocracy bathi kuzofuneka thina siyithathele inqumo ngokuthi idemocracy esiyifunayo kuzoba idemocracy enjani, ngoba le democracy, le ntando yeningi esibuswa ngayo ye-liberal democracy uhubhu lukaBenjani. Futhi ke isimo esikusona manje ilesi sokuthi ngisho wona amakhosi ikumkani zethu nobukhosi ngobabo kufuneka buthobele le liberal democracy, buthobele nabo abafike nayo. Ilonto mina ke ndihlala ndisithi xa usithi South Africa belongs to all who live in it, uyaphazama, kuba South Africa belongs to those who conquered it. Ababusi bezwe lethu yilaba abafika baqhwaga yonke into, basenza ukuthi siphile ngawabo amasiko, siphile ngamanga athi sibuswa ngentando yeningi, kanti amasiko neindlela zokubona zentando yeningi bathi akulungile. Angivalela kuleli phuzu ngithi kufuneka futhi sikhumbuzane ukuthi ubukhosi obesizwe, ikumkani lilizwe, sisizwe, ikumkani yamaXhosa, sisizwe samaXhosa, isilo samaZulu, inkosi yamaZulu, isizwe samaZulu, ikumkani yamaMpondo, sisizwe samaMpondo, ikumkani yamaVenda, sisizwe samaVenda, ngoba ubukhosi obesizwe, isizwe yiso esiyinkosi. Ngamanye amagama, loyo oqokiwe wabekwa njengenkosi kufuneka athobele isizwe, agobele isizwe ngoba yisizwe esiyinkosi kuye. Okwesibili, ubukhosi abusibo bomndeni othize. Lo umndeni loyo ozosizalela inkosi kufuneka ukuthi uhlale ukhumbula ukuthi kufuneka uthobele isizwe, ngoba uma uhluleka, njengoba sibona esigodlweni samaZulu ukuthi bayahluleka, uma beqhubeka ngokuhluleka siyabona nakwezinye izizwe kwabeNguni nabanye okungesibo abeNguni ezweni lethu ukuthi bayehluleka. Ngoba bayehluleka kuzofika isikhathi lapho izizwe kuzofuneka sithathe isinqumo sokuthi sizibuse ngokwaso. Uma le mindeni ihluleka ukuphatha lesihlalo, kuzofuneka isizwe, kuzofuneka izizwe ziyiphathe ngokwazo, ngoba njengoba ngishilo ikumkani inkosi, sisizwe. Angime lapho okwamanje. Hayi gogo, uswambulela okumqoka kakhulu ekuthenini kanti amakhosi yithi, kanti ubukhosi yithi qobo lwethu. Nakho-ke gogo sesinenkinga, ingqwele yethu isinamabatha, indlunkulu yethu noma ngabe yakuphi isibhixe neyodwa. Ngoba mhlawumbe ngiqale ngenze isibonelo sesifundo esisithola kubantu abadala. Ngo-1878 indlunkulu kaZulu yayixabene njengoba ixabene namhlanje.
yayihlukene phakathi kukhona abathi ingonyama ucetshwayo akuyifanele ukuhlala yize sisesihlalweni. Kukhona abathi bona bayenye indlu bangaphatha kangcono. Isixabene kodwa isifundo esisitholayo ukuthi kwathi uma kuzwakala ngenhloli kuzwakala nangokukhuluma ukuthi awu amadlagusha abelungu sebehlele ukweqa imingcele le othukela bangene bazolidla ngejuice leli lezinyandezulu. Abazali bethu ngaleso sikhathi 1878 bavumelana ukuthi yebo sixabene siyindlunkulu kaZulu. Yebo njengesizwe sesithatha inhlangothi, omunye wangase ngonyameni ucetshwayo, omunye wakwabanye abantu ngaleso sikhathi. Kodwa ngoba isitha sesithe seseqa imingcele asihlanganeni siphebeza abafo, sidla abafo, siqhelisa isitha. Kuthi uma isiphelile impi yethu nesitha bese sibuya-ke sibone ukuthi sisafuna yini ukuxabana. Kimi leso sifundo semqoka ngoba kuchaza ukuthi uma iy'ngane zendoda zixabene kufuneka kube khona into nje eyodwa ebahlanganisayo. Into-ke eyodwa eyahlanganisa uZulu ngaleso sikhathi kwaba ukwazi ukuthi uma bafo sebeqa imingcele ngeke basakhetha ukuthi wena ubukuluphi uhlangothi, la beya khona bayolanda isigodlo sakho sebekwehlulile. Namanje-ke gogo angazi uthini wakho umbono ngoba ingqole zethu kwaXhosa, ingqole zethu emaMpondweni, ingqole zethu kwaZulu, ingqole zethu eMandebeleni ziyaxabana. Ayifuni ukubona noma ukufunda kulesa sizukulwane sabazali babazali bethu sika-1879. Ukwesaba kwami-ke kusekuthenini bazongena bafo. Uma sebengenile ngeke bakhethe ukuthi wena ubukuluphi uhlangothi, bazobe beyohlikiza isigodlo. Ngempela futhi ngonyaka olandelayo emva kokunqoba kwaZulu eSandlwana uhlangene kwathi ngalesikhathi usuhlukana ngawo lowo nyaka 1879 banqoba ngomasingana, badla amangisi eSandlwana ngoba behlangene, babuyela ekhaya bahlukana ngo-1879 ngoJulayi 4 sasha kwenzeka into engakaze yenzeke. Lokhu kwabakhona uZulu kwashiswa inhliziyo kaZulu isigodlo senkosi ucetshwayo lapha ondini. Kuthini ukuphawula? Kungenzeka yini ukuthi ngalokuhlukana kwethu bazongena bafo bayishise futhi inhliziyo kaZulu, bayishise futhi inhliziyo yabeNguni? Gogo, ngokwami ukubona Khehla, loku okusabayo sekwenzekile, sebengenile. Asikhumbule Khehla ukuthi amankengane afika la siphuca umhlaba aqhwaga ubukhosi, abugudluza khona ukuze ubukhosi namakhosi ethu nathi uqobo sikhonze bona futhi sikhonze amasiko abo. Uyabona uma lenkulumo esinayo manje besiyenza ngesiNgisi ngabe ngiyashelela nje impela. Ngiyateketa kuba lamankenga afika athi nezilimi zethu asilahle phansi. Sikhuluma nje siyisizwe sabamnyama, siyizizwe ezahlukene zabamnyama, siyagula ikakhulu thina abafundile, siyagula siphethwe isiNgisi.
ungacabanga ukuthi isingisi ulimi nje akubalekile ukuthi ukhulumane, ungakhuluma iAfrikaans noma isiGerman noma isiZulu. Kanti ulimi luhamba namasiko, luhamba futhi nendlela yokubheka izimo ezithize ezibetha umzi omnyama. Ulimi futhi olukhulumayo luza la emehlweni. Izinto ke uthi uma uyibuka uyibone ngokwesiko lalolimi olukhulumayo. Njengoba thina ke sigula siphethe isingisi, amehlo ethu abona ngesingisi. Ingako izinto zibheda ngalendlela ezibheda ngayo. Okwesibili, qhebo. Amankenga abafiki laba ababevele eEurope, yebo kuningi abasiqhwagela kona, kodwa asingakhohlwa ukuthi masibheka ubukhosi base-South Africa, baningi abasey'hlalweni zobukhosi ebekungamele ukuthi basey'hlalweni zobukhosi, babuqhwagile. Abanye babuthole ubukhosi ngoba okhokho babo babuqhwaga ubukhosi. Bathi-ke abadala isimo lesi kumele sisibheke, ngoba isihlalo uma saqhwagwa ilaba abaphethe manje abahleli kusona isihlalo sobukhosi, noma saqhwagwa okhokho babo. Lokhu enye yezinto ezenza ukuthi ubukhosi bungasimami. Phela ngeke kusimame ngoba masibheka ngokomoya, okhokho laba abasiqhwaga isihlalo nokhokho laba abasiqhwaga kubona ngokomoya, kufuneka kube nokubuyisana phakathi kwabo. Kungekabikho ukubuyisana or i-reconciliation phakathi kwabo, asizukuphila, nathi sizakugula, siguliswa ulo mbango okhona phakathi kwalabo abaqhwaga izihlalo nalabo abaqhwagelwa izihlalo. Ngamanye amagama, inkinga yokuthi lamankengane afike asiqhwagele, yebo ikhona, kodwa sinenkinga enkulu ukuthi amanye amakhosi, ezinye ikumkani eziphetheyo kweli lizwe zaqhwaga isihlalo. Lokho kwenza ukuthi isimo esinako ngokwenyama nangokomoya, ukuthi ngokomoya amakhehla lamadala aqhwagela izihlalo nala aqhwaga izihlalo. Kufuneka ukuthi thina ngendlela ethize, ngama-ritual nama-ceremony, ngokuphahla nangezinye indlela, sizame ukuthi kube nokubuyisana phakathi kwabo, ngoba kungekabikho ukubuyisana phakathi kwabo ngokwenyama, ngeke kube khona ukubuyisana. Ingakho sizothola ukuthi isimo sobukhosi nesizwe nezizwe kuzoba yilento obuyiyo manje. Sikhumbule futhi ukuthi kukhona phakathi kwethu abangenwe yimimoya yamakhehla aqhwaga lezihlalo zobukhosi. Ukhuluma ngokusha kwesikole ngesikhathi sikaCetshwayo. Wathengiswa uCetshwayo. Ngeke sakhuluma-ke ukuthi wathengiswa obani. Ngizobuza nje umbuzo ukuthi le mimoya yalamakhehla athengisa uCetshwayo ayefuna ukuqhwaga ubukhosi esebenzisana namangisi, kwakuwobani? Yayifunani? Ikuphi manje? Phela umoya, phela umzimba uyafa, kodwa umoya uyaqhubeka uphila. Uphi lo moya? Asithi umoya waloyo owathengisa uCetshwayo
ngoba efuna ukuqhwaba ubukhosi esebenzisa amandla amangisi, asiyibuze ukuthi umoya walelo khehla noma imimoya yalawo makhehla ikuphi. Elami lithi iyaphila. Iphinde ngibuze ukuthi iphila kuphi. Mhlawumbi le mimoya iphila apha phakathi kwethu, kukho apha phakathi kwethu abangenwe yile mimoya. Uba kunjalo ke baza kusihlupha kuba baza kuhlala befuna ukuqhwaga ubukhosi kuba bengenwe yile mimoya yayifuna ukuqhwaga ubukhosi. Le mimoya isafuna ukuqhubeka nalo msebenzi umnyama omdaka wokuqhwaga ubukhosi. Kuzofuneka siyibuzeke ngobukhosi bamaZulu nezinye izizwe la eSouth Africa ukuthi akwenzekanga yini ukuthi la sibona khona ukuthi kunamalinge okuqhwaga ubukhosi. Ingaba lamalinge enziwa kuba phakathi kwethu kukho abo abathwele le mimoya yabathengisi ababefuna ukuqhwaga ubukhosi. Zininzi ke izinto engibona kokuba ziyasixabanisa, kodwa ebalulekileyo enye yazo yile: sikhonza imali. Angisho ukuthi imali iyinkinga, inkinga ukuyikhonza. Namakhosi ethu ayayikhonza imali, ayayithanda imali. Amakhosi ethu ayimisele futhi ukuthi athengise isizwe ngoba ethanda imali. Kunama-mining companies avela phesheya afike la athi afuna ukugubha khona ukuze azothatha igolide noma iplatinum noma ichrome. Isizwe sithi cha, uma kuzoba njalo asikhulume ngokuthi thina njengesizwe sizokuhlomula kanjani kulokho. Amakhosi abathengisa namanje sabathengisa kulama-mining companies athatha imali kulabelungu bale nkampani, mining companies, bakhohlwe ngesizwe, babe wagombela kwesabo. Enye inkinga yokuthi izizwe zethu ziphethwe amakhosi akhonza imali, angakhonzi umvelinqangi, angathobeli idlozi, akhonza imali, athobela labo abafike nemali. Enye izinto ezidunga ubukhosi. Angime lapho Xhego. Hayi gogo, usuhamba kwelinye izwe ke manje, engithemba ukuthi abohlanga bazosukuma nayo ngoba uyaphakama ke manje. Ukhuluma ngento emqoka la, ukhuluma ngomehluko phakathi kwendoda nenkosikazi siyibonayo ngenyama igila imkhuba. Uthi okungenzeka ukuthi ngisho singayinqoba sitshengisa abantu ukuthi iyaganga, kepha nayo ungathola ukuthi yembathe uhlanya nomuntu wayevese esixova lapha esizweni. Umbuzo ke gogo uthi senza njani pho, ngoba kungenzeka ukuthi sixabana nje thina benyama, baxabana nje abenkosi, izingane zamakhosi ziyaxabana nje, kayixabene ngokwenyama, zembathe impi, zembathe abantu ababevese belethe impi lapha emndenini. Senza njani njengesizwe ngoba iqiniso lithi kusasa kuzothiwa umntaka, kusasa kuthiwa uMashiqi, bonke lo muntu omubi, labantu ababi. Ukhuluma igama elijulile lokuthi basekhona, kanti bona uma behamba imphefumulo yabo iqiniso ukuthi bakhona lapha esizweni. Senza njani pho? Ithini imisebenzi
yabaphiwe njengani ukuthi basihlambulule, ngoba kuyacaca akukwazi ukuthi kade siyisizwe esihlonishwa kangaka abeNguni, esiyisizwe sakhethwa sakhonjwa umunwe womlando ukuthi sivikele iAfrika esandlwana, saphiwa inkosi ephile nathi iminyaka ecela kuma50, yasifundisa konke. Kuthi nje ingasithela bese kuphakama igagasi elibi kangaka lokusixova, silungisa kanjani? Ngoba sengamukelile mina ukuthi hayi, abenkosi kabalo kabazondana kukhona okuvukayo, kuvuka upelepele ogqokweni, kuvuka isitha esasiyisitha vese sesihlalo, hhayi somuntu, zolo ngiphinda njalo, sesihlalo. Thina kwakho ukuphawula konke kuzofuneka Khehla siloku sigcizelela ukuthi kufuneka sihlale sihlukanisa ubukhosi from ikumkani noma inkosi, from isihlalo ngaso sonke isikhathi, ngoba uma sikhohlwa lokho sicabanga ukuthi inkosi okanye ikumkani ubukhosi. Uma sicabanga ukuthi umndeni othize ubukhosi, sizoqhubeka siphaphalaza. Okubuhlungu-ke sizoloku siphathwa abantu abahlezi ey'hlalweni ezingabafanele futhi ezingabalingene. Le mfazwe ayisilingananga, singabantwana thina sibancinci. Le mfazwe ifuna inzululwazi, abo ababona kude, othambo dala kade bemqongqotha. Ndithetha ngezinyanya. Kufuneka sivumile kuba sibancinci thina, nolwazi lwethu luncinci. Sibona apha kufutshane. Le nyewe masiyithathe siyinikezele kwizinyanya zethu, kulamakhehla nalamaqhewukazi. Sibacele okokuba basibonise, basiboleke amehlo abo omoya, basivule indlebe zomoya, kuba amehlo enyama alixoki nendlebe zomoya ngamaxoki. Kufuneka simamele ngendlebe zomoya, sijonge ngamehlo omoya, sicele lamaqhewukazi nalamaxhego asiboleke amehlo awo omoya, asibonise, asinike isisombululo. Eyokuqala into kufuneka siyenzile leyo. Bendiza kuthi xhego, thina ababiziweyo sibizwa zizinyanya uba sibe ngamagqirha, zizangoma, zizanusi nako konke. Bendiza kuthi kufuneka sikhwele intaba, sihlale pha iintsuku neeveki neenyanga, siyokumamela la maxhego namaxhegokazi, sive okokuba athini. Sithi sakwehla, sehle siphethe inyani nesisombululo. Bendiza kuthi iikumkani zethu, amakhosi, ayigibele intaba, zihlale lapho amaviki noma izinyanga, ngesinye isikhathi iminyaka, ziyokulalela ukuthi abadala bathini, amakhehla amadala lapha entabeni athini. Athi amakhosi, iikumkani xa zisihla,
zehle ziphethe lenyani nokukhanya okuvela kulamaxhego namaxhegokazi. Bengiza kuthi masihambe siye emalwandle, siye emilanjeni emikhulu apho saziyo khona uba le mimoya ihlala khona. Abanye bethu bangene phaa emanzini amakhulu namancinci, bahlale noma ziveki noma zinyanga noma yiminyaka bangaphumi bengakayifumani inyani nokukhanya. Benza kutsho njalo, kodwa andizukutsho kuba usebenzise igama apha, uthethe ngenhlambuluko. Thina sizizangoma singamagqirha, thina siyabalaphi bendabuko, siyizanusi nako konke, kwathina sidinga inhlambuluko ngoba sithanda imali, sikhonza imali. Ngoba sikhonza imali senza izinto ezingahambelani nentando yedlozi. Abokuqala abadinga inhlambuluko yithina laba abagqoka amabhayi, abahambe bethi makhosi this makhosi that. Yithina bokuqala ngoba yithina ebekufuneka ukuthi sazi kangcono, ngoba sisondele edlozini, siyalizwa idlozi liyakhuluma nathi kodwa asililaleli. Nomvelinqangi asimkhonzi, sikhonza imali. Ngamanye amagama siyafana nalamakhosi ngokuthanda imali, ngokukhonza imali. Into eyenza ukuthi esikwenzayo kubulale ubukhosi, bubulale isizwe nezizwe ngoba buphambukile entandweni yabaphansi nentando kaQamata. Enye into kufuneka siyikhumbulile is that ubukhosi ubizo. Mangibheka ke mina ke noma bexoxa nami abadala bayangibonisa bathi bheka le nkosi, bheka jonga lakho umkani. Babebizwe ngubani? Kuba lento lubizo. Bathi ke kuma hayi kaloku ngela xesha sasiphila apha singabantu begazi nenyama, zininzi impazamo esazenzayo, kodwa ke ngoku silapha singumoya, siyazibona impazamo esazenzayo, sibona kude, sicinga nzulu, sibona nzulu. Enye yezinto esingazange siyigxininise eyokuba ubukhosi ubizo. Ngamanye amagama ke isizwe ngaphambi kokuthi sibeke inkosi kufuneka sibheke kumvelinqangi, sibheke kwabaphansi, sibuze ukuthi ubani phakathi kwethu obizwayo ukuthi ayohlala kulesihlalo. Ngoba iningi lamakhosi asiphethe awabizwanga. Bathi ke kuzofuneka sibuyele esimeni lapho sizobheka ngakubona, sibabuze ukuthi njengoba sekufuneka sibeke inkosi, ubani nina abaphansi enimbizayo ukuthi ahambe ayohlala kulesihlalo, ngoba lesihlalo sobukhosi isihlalo sobizo. Akusiso isihlalo osithatha ngoba une-surname ethize. Ungaba nayo leyo surname, kodwa lokho akuphelele, kufuneka ube nobizo, kube abadala abakubizayo ukuthi iyohlala kuleso sihlalo. Ngamanye amagama-ke khehla, thina siyisizwe nezizwe kuzofuneka sikhulume okokuqala ngenhlambuluko.
njengoba besengishilo kumele uqale la abaqala badinga inhlambuluko lapho. Amakhosi adinga inhlambuluko, isizwe nezizwe zidinga inhlambuluko. Kusho ukuthi asiqaleni ke manje sikhuluma ngokuthi sizophahla nini, sizophahla kuphi, kuzophahla bani, ngoba phela akusiwo nje lo msebenzi wezangoma lo namakhosi, umsebenzi wesizwe, ngoba umsebenzi omkhulu njengoba besengishilo-ke isizwe yiso esiphethe, ngoba ubukhosi obesizwe. Kuzofuneka-ke abeNguni nezinye izizwe bahlangane bakhulume ngokuthi lokuphahla kwethu injongo yabo ukuthi sisondele kwabaphansi khona ukuze bazosondeza kumveli enqangi. Lokuphahla lokhu kuqala nini, sizokwenza kanjani, sizokwenza kuphi, yikuphi futhi esikucelayo. Angiphinde ngime lapho ke. Hayi, yoba ngeke ngasho gogo, sesigibela intaba manje, osale lapha ongasizwanga usenkingeni. Ngiyafisa ukunezela odabeni lobizo. Ngokwazi kwethu noma ngokwambulela kwethu, osesihlalweni ngovuma ukufa, osesihlalweni ngovuma ukufa. Ngizokwenza isibonelo kwaZulu ngoba inkulumo yethu yenzeka ngalesikhathi ukukhuluma noma injolozeli kwaZulu. AmaZulu ngo-1971 inkosana engonyama ubheka uZulu, igama layo elayo liwuzwe lithini imbongi ziyozwa Zulu, yafa ngoDisemba 3, 1971. Ngiyaphinda futhi, inkosana kabheka uZulu nyanga yezizwe Zulu yafa ngoDisemba 3, 1971. Empeleni yafa ngoDisemba 2 ngoba imisebenzi eyenziwe esibayeni yafa ngaleyo langa. Kwase kusukuma oyisilo esimbiza ngongangezwe lakhe. Kumqoka lokhu ngoba iningi labantu lithi uma lilwa nomuntu osafa licabanga ukuthi liyamehlula, kanti kalisalwi naye, selilwa nalo owavuka phezu kwenkunzi yenkomo, wawumzukulu weZinyandezulu. Lithi-ke lami, ngabe thina besikhathi samanje siyakwazi yini ukumbona osefile? Okokuqala lokho. Okwesibili, ongangesilo akafi ukufa kwethu. Uma sikhothama isilo abe indaba ngeSanef, siyaxabana nabo. Ngithi kunamagama engibona ngathi akufuneka asetshenziswe uma sichaza ongangesilo uma esekhothema. Bathi liphi pho elinye igama esingalisebenzisa ngoba sazi la wesingisi ukuthi he died, demise. Ngase ngithi igama elingcono elokuthi seSinyandezulu noma sesibuzile. Ngiyakhumbula omunye umfundi ethi ngikusholani ukuthi sesibuzile ngoba siyona inyoka. Cha, ukwebuza kona kwenyoka isehlo esehlela inyoka, kusuka isikhumba esidala, kusuke kuseyinyoka, kodwa kwebuza isikhumba. Ngamafuphi, lo besihleli naye thina sithi silo umdlokombane, thina besimbuka kabili. Kukhona abanenhlanhla abebebuka uyise,
bebuka umyeni wabo, bebuka umfowabo, bebuka umuntu ababefunda naye. Kepha khona abanenhlanhla enkulu abebebuka isilo, ngamafuphi babili laba bantu kumuntu oyedwa. Lo ozalwe ngumfazi nendoda uyafa mhla ebekwa, kuvuke lo oseyizinyana lezinyandezulu. Umbuzo wami-ke uthi, ekulungiseni isimo asikho yini isidingo sokulungisa laba bantu ababili, ngoba kwaZulu nakubeNguni inkosi ayizali. Sengiye ngizwa abantu bethi bazalwa inkosi, ayizali inkosi. Isilo asizali kwaZulu, asinamfazi. Yebo-ke uma nimazi njengendoda yenu noma ubaba wenu ninenhlanhla-ke yalokho, kodwa uma sesijula isilo kasizali kwaZulu, isilo asizali kubeNguni, isilo asiyona umuntu onjengathi kwaZulu. La ngikhathazeka khona-ke gogo ukuthi engathi ukona kwethu sesona abantu ababili, sesone lo wafayo mhla ebekwa nalo wavuka mhla ebekwa. Sibahlanganisa kanjani laba bantu? Ngoba uma sike saxabana kuleso simo sosuke sibuyisane ngasohlangothini olulodwa siye kolunye uhlangothi, senza njani gogo? Hayi, kukhona kwesithathu esikonayo sona labo ahamba nabo, ngoba phela isilo simbaxa ntathu. Ilo muntu wenyama negazi ngaphambi kokuthi avume ukufa, kube yilo wesibili esingathi phecelezi uzalwe kabusha masizosebenzisa amagama eBhayibheli, ngoba esevume ukufa. Ukuvuma ngoba ebiziwe, enobizo lokuthi ahlale kulesihlalo sobukhosi. Into-ke esingayiboni ngoba izinto siyibheka ngamehlo enyama, ngoba siyibheka ngamehlo enyama sibona isihlalo esisodwa, sibona le ndoda ngezinye iy'nkathi lo wesifazane ohleli kulesihlalo, sithi masibheke ekhanda sibone umqhele. Esingakuboni ngoba asikubhekile lokhu ngamehlo omoya. Ukakwe yihlalo ey'ningi zamakhosi amandulo la ahamba nawo. Yingakho ngithi lokhu ubizo. Uma kuwubizo-ke ngeke kwenzeke ukuthi aphathe ngokwentando yakhe. Uzophatha ngokwentando yalamakhosi amandulo amkakile. Ingakho ngithi umbaxa ntathu. Ukuze-ke ubukhosi sibuyisele endaweni yabo, kuzofuneka ukuthi sikhumbule ukuthi ubukhosi buwubizo. Buwubizo nje. Kunale mvuma kufa, loyo ozoba inkosi kufuneka avume ukufa, azalwe kabusha. Kuthi mase yenzekile le mvuma kufa, akhumbule ukuthi lesihlalo ahlezi kusona akusisi isihlalo esisodwa. Kulesihlalo thina sisibona ngamehlo enyama, sithi masibheka ngamehlo enyama sibona isihlalo esisodwa. Kulesihlalo kuney'hlalo ey'ningi zamakhosi amandulo. Ma engakuboni lokho, uzophatha ngokwentando yakhe. Angisho ukuthi uma usihleli kulesa sihlalo ingqondo yakho iyafa. Lokho okucabangayo awukudlulise kulamakhosi amandulo.
ngoba njengoba sengishilo ayazazi impazamo azenza ngenkathi ephila njengabantu begazi nenyama. Bayazi futhi ukuthi wena njengoba uthatha lesihlalo ubekwa kulesihlalo njengomuntu wenyama negazi, eziphi impazamo ozozenza khona ukuze lokhu kugwemeke, lokho okucabangayo kudlulise kulamakhehla nalamaxhegokazi, khona ukuze akuboleke lamehlo abona ngawo, amehlo omoya, akuvule neindlebe zomoya. Uthi mawuhleli uphethe kulesihlalo wazi ukuthi uphethwe. Okokuqala uphethwe yilamakhosi akule yihlalo eziningi zamakhosi amandulo. Okwesibili uphethwe yisizwe. Ukhumbule futhi ngizoyibeka ngesisuthu ke, angithuki inhlamba ke ngalowo engizokusho, ngiyibeka nje ngesisuthu. Bathi abesuthu kgosi ke kgetsi ya masepa, kgosi ke kgetsi ya masepa, kgosi inkosi yikumkani, kgetsi is asithi isaka, bag, whatever. Masipa ke yitshe lendelwayo. Amanye amagama wazike mawuhleli kulesa sihlalo ukuthi awuzuloku ugqoka amasuti amhlophe, ngoba labantu lesizwe obizelwe ukuthi usihole bazoloku angithuki futhi angithuki inhlamba, ngikhulumela isintu, bazokuphonsa ngamasimba ngoba bakuphethe, kuzokumela ukwamukele lokho. Ngaphezu kokuthi mawuvuma ukufa uvume ukuthi lesihlalo ohlezi kusona isihlalo phezu kwaso okunezihlalo eziningi lapho kuhleli khona amakhosi amaningi amandulo okumele uwacela ukuthi akuboleke amehlo awo omoya, akuvule indlebe zomoya. Angime futhi lapho ekhehla. Ubufakazi gogo nani bohlanga bokuthi oyinkosi noma osesihlalweni usuke avuma ukufa wathatha ingubo yabadala uyithola uma inyosi ingafundile ibongela inkosi usenza ngakhona, ithi wayiphosa intambende mntakajama, wayiphosa yayofika nasemazulwini, nalapho iy'thutha zawo mageba zothi ziyakhola enqamuka amazwayibani. Ibuka isihlalo esiphuma enkosini usenza ngakhona ukuthi lesi sihlalo siyoba sikhulu, wayiphosa intambende mntakajama, wayiphosa ayofika emazulwini, nalapho iy'thutha zawo mageba ngamafuphi ngishaba lapha ekhaya bethi bayasilwisa siyoze siyofika emazulwini. Ithi inkosi uShaka uMase ucija umkhonto yona kanye nabakwafaka kaNgqungqushe kusho inyosi ibikela abangakezwa, ibikela amampondo ithi nize ningamthinti, nani bogambushe nani bofaku, nize ningamthinti ngoba nike namthinta niyobe nithinta uphunga nathinta umageba. Okusho ukuthi ithi inyosi kithi lesi sidumbe nisibonayo, lobuso enibubonayo okwamehleni, kodwa lo uhleli esihlalweni sophunga nomageba. Ngamafuphi kumakhosi onke akhona, noma ngabe le phambi kwethu asiyiboni kahle, uma ike yafa yahlala esihlalweni sabafayo, dlulisa amehlo akho ubheke isihlalo, ngoba kuyenzeka gogo siwazonde noma siwathande amakhosi ethu. Ithi inkulumo yakwaZulu edelelayo ithi amanye amakhosi anabekwa ngobumnandi bawonina, kuthi ngoba yabekwa ngobumnandi bawonina
bese siyithanda kanti ayifanga ngoba indaba ilapha ekufeni ngoba ongafanga lapha kavuki abe lokho kade engakhona ngayizolo. Ngisamile ekuthenini mhlawumbe sikudingayo ukucela amandla okubona ukuthi simbona kanjani ofile wafelwa wahlala kulesihlalo, ngoba bonke babizwa ngamagama afanayo, bonke futhi nabo bayibiza ngalawo magama, kodwa thina njengesizwe babona kanjani okhokho bethu ukuthi abasuke kwamthethwa, abakwaZulu sebenenkosi yabo, bathi nangu ofayo, bathathe ilembe bayolifaka kwaZulu ngoba lifakwa ngabantu bakwaZulu. Ilembe lafakwa isizwe, abantu ababevele ezibongweni ezahlukene, bathi nangu esiboniswa ukuthi ufe yena. Umbuzo wami ke gogo uthi sizowathwathaphi la mehlo okubona ukuthi labantu abasiholayo yibo impela laba bafa, noma mhlambe siholwa ulaka labantu abevese bengasifuki. Ukuqala lokho. Okwesibili, yini esingayenza njengesizwe ukulekelela imizi yey'nqwele zethu? Bakithi indlunkulu nesizwe. Indlunkulu ngoba isizwe ithenye inkulumo yabeNguni ikhuluma ngebutho manje, ithi ibutho lembathe isilo ngamafuphi. Uma lithi igama uNomthebe, khamba ngelichaze leli gama. uNomthebe inkosi yey'nyosi. Uma sitho sesihlalweni nguNomthebe, sisho ukuthi uma wazi iy'nyosi, uma uthi uyotapa uju lwazo awufiki ngoba zilala kuwe lapha zikusebenze, ngeke ufike kuNomthebe. Lithi-ke lami, ngokuvuma kwethu thina isitha sesifikile la kuhlala khona uNomthebe. Isitha sethu sesifikile lapho kuhlala khona uNomthebe. Kungekudala sizomthatha uNomthebe. Yini uNomthebe? uNomthebe ilokhu okubufakazi bokuthi sake sangabantu. Ubukhosi obukhulu emhlabeni jikelele kwama-Mongolians ibona okukhulu umhlaba wonke, namhlanje akusakhulunywa ngakho ngoba isitha sathatha uNomthebe. Akasekho okhuluma ngaleso sizwe. Kunezizwe emhlabeni ezazidumile ziney'nsizwa, amaRoma, amaGiliki, namhlanje akusakhulunywa ngawo ngoba abafo bathatha uNomthebe. uNomthebe-ke kathatheki uma iy'nyosi eziyithi thina sizwe siyovikela uNomthebe. Umbuzo wami gogo uthi singamvikela kanjani uNomthebe? Sengizwile ngabangoma nabanye. Thina-ke esigabeni sesizwe singavikela kanjani uNomthebe? Ngoba sekucacile kimi ukuthi siyisizukulwane sokugcina. Sekucacile kithi ukuthi uma kuye kwaphela lapha kithi, uma kuphele lapha kithi, akukho kuyophinde kuvuke siyokhohlakala nathi njengoba kukhohlakele ama-Mongolians, ubukhosi obukhulu umhlaba wonke. Ithi ngoba amakhosi uma beyinqabela esandlwana ukuthi ayiyolwa, kuthiwa baye kwabelungu, zithi iy'ngane ey'ncane ngoba amakhosi. Sina siyokhomba ziphi ibazi? Zibuza kubantu abadala ukuthi nanomona ngento ekufuneke siyoyenza ngoba naseninemlando yokuvikela ubukhosi, thina siyokhomba ziphi ibazi? Ngifisa kugogo alunguze ukuthi singakhomba ziphi ibazi ngoba sengamukelile mina ukuthi isitha sisafune muntu, asifune mdala, asifune nduna nandunankulu, sifuna uNomthebe. Sizoyithatha lento eyithi isitha kungekudala.
lizosha undi, lizoshisa ubuyili undi, kuzophela ngathi. Singamvikela kanjani uNomthebe? Khehla, angiqale ngokuthi sikhumbuzane ukuthi ubukhosi abudluleli emndenini othize noma emuntwini othize, budlulela kwisizukulwane. Emva kwaloko ngikuphendule ngemibuzo enzima. Angifuni ukukuqonda mangikuphendula, ngifuna ukuphendula ngemibuzo. Okokuqala, awucabange nje noma eyiphi inkosi ephilayo manje, noma inkosi yamaZulu, noma eyamaMpondo, noma eyabeSuthu, noma eyamaVenda. Uyibuze lo mbuzo, uNomthebe usaphila yini? Usekhona yini? Noma isitha sesamthatha sambulala uNomthebe? Mangikhuluma ngesitha-ke, ngikhuluma ngamankenga, ngikhulume nesitha esiphila naso la ngaphakathi kwethu. Uma impendulo yakho Khehla kuwukuthi uNomthebe akasekho, uthathiwe noma usebulewe, mawubheka inkosi yamaVenda uyibukisisa, noma inkosi yabeSuthu, yamaXhosa, yamaZulu. Angifuni ukukhuluma okuningi ngenkosi yamaSwati ngoba ngiba nentukuthelo. Intukuthelo yami futhi intukuthelo yabaphansi, ngoba lo ohleli kulesa sikhundla, kulesa sihlalo eSwatini, lokhu akwenzayo akuhambelani nentando yabaphansi namakhehla amzala. Angifuni ukukhuluma okuningi-ke ngoba njengoba ngisho ngiyathukuthela futhi nabadala bayathukuthela. Uma impendulo yakho kuwukuthi cha, akasekho uNomthebe, ufile, bamthathile, yini-ke lo uyibonayo uma ubheka inkosi yamaZulu noma yamaSwati noma yamaMpondo, abeSuthu, amaVenda? Mhlawumbe Khehla impendulo ukuthi lokhu okubonayo isipoki sempukane. Uthi wena uma uyibheka le mpukane ucabanga ukuthi isaphila, kanti njengoba ibanjwe ispider, ispider sesiyidlile le mpukane ngaphakathi, akusenalutho. Le mpukane ligobhogobha, akho nto phakathi. Ukuba-ke impendulo ukuba uNomthebe akasekho, la makhosi zizipoho zempukane. Lokho kuzokwenza ukuthi sibuze omunye umbuzo onzima. Sibubuyisela kanjani ubukhosi esimweni esifanele uma sivumelana ukuthi lokho esikubhekile akusiyimpukane, isipoki sempukane? Eyami impendulo ngiyazi ukuthi akusiyimpendulo egcwele. Abanye bazongisiza-ke bayigcwalise impendulo yami, le mpendulo yami engagcwele, engaphelele. Eyami impendulo ithi, njengesizwe kuzofuneka sicele abadala basiboleke awabo amehlo,
Masebesibolekile ke awabo amehlo, izimo sikwazi ukuyibona ngawabo amehlo omoya. Kuthi noma sicabange ngokomoya ngoba sesibolekwe lamehlo omoya abaphansi. Sibacele futhi ukuthi abatomule la phakathi kwethu labo abazokhuluma ngemilomo yabo, basazise intando yabo, basinike isisombululo. Ngamanye amagama angiboni ukuthi isisombululo uma ngempela kuyiqiniso ukuthi lokho esikubhekile yipoki zezimpukane, angiboni ukuthi isisombululo sizovela kuloko okuyinkinga noma kuloko okungasekho. Isisombululo sizovela kuloko okukhona. Okukhona abaphansi namandla edlozi. Kuza kufuneka ke sicele kwizinyanya ukuba zisicunsulele, zisiphe noma kukancinci lamandla azo, zisiboleke amehlo azo. Kuthi xa sesifike kwinqanaba esifuna ukufika kulo okanye kwelinqanaba elifuna zizo, siwabuyisele ke lamehlo abasiboleke wona. Yilonto mina engiyicingayo Khehle. Hayi, Mbhaqo, Ndomane, Ndize, Mtshilibe, wena kaMzilankatha, siyathokoza kakhulu ngalokhu osusambulele khona. Sithokoza nakugogo esaziyo ukuthi umbathe yena udungezeni odunga amantula abathakathi. Sithokoza kunina nonke ukuthi nisondele, kepha kukhona ukuthi kimi lesi bekusiyisiqalo, ngoba lo myalezo gogo odungezweni odunga amantula abathakathi uyadingeka ukuthi uzwakale ngoba sihlebi umuntu. Nabo laba abaqonde nalo daba asinqeni kuba sikhulume lokho esikhuluma ngakho. Ngoba uma sithi osesihlalweni kufuneka afe, namavikela sihlalo namafelankosi nawo kufuneka afe ukuze akwazi ukuthi amlekelele lo osefe wavuka. Ngamafuphi siyacela Banqo, Ndomane, Ndize, Mtshilibe ukuthi niphinde nivume ukuthi niphinde nisondele, ngoba imiyalezo siyitholayo lapha yabantu abathi asiqhubeke ngesho asikwazi ukuqhubeka manje isikhathi esingasekho. Kepha siyathembisa ukuthi lokhu sikuqophe lapha sizokufaka kuzo zonke izinkundla zokuxhumana, ngoba akuhlangene namaZulu kuphela, akuhlangene nabeNguni kuphela, nakuba beSuthu, nakuwa amaHerero, nakuwa amanama, nakubo bonke abase-Afrika. Lo myalezo engicabanga ukuthi siwukhuluma lapha umyalezo oqondene nabo. Siyavuma-ke nina benkosi ukuthi kungenzeka ukuthi sifikelwe isimo esibuhlungu, uthi uLumumba ngelinye ilanga eDRC mase yobulawe sekhashelwa ngabafowabo akade babonisa amaqiniso ngabantu abazothakathizwa baseBelgium. Uthi uma sebezombeka lapha esihlahleni bamkhuleke ukuze adutshulwe, ufikelwa umunyu uthi, "Oh my Congo, perhaps I came 50 years early." Khalela izwi lakubo ukuthi kungenzeka ukuthi ufike
sheshe wafika bengakavumeli noma singakafika isikhathi sokuthi bamuze ukuthi uthini. Lokho sikukhuluma lapha nabenkosi kungenzeka ukuthi sinogogo nabanye abasazokhuluma sisakhuluma kubantu abangakafiki kulesigaba sokusizwa ukuthi sithini. Uma kuyilokho kulungile siyodlula thina bayofika abanye niyoze nizwe ukuthi impi esibhekene nayo akuyona kaMntaka, akuyona ekayibani bani, yimpi yesihlalo. Unya esingalenza thina esiphilayo manje elokuthi singabashiyeli abezayo ubukhosi. Thina sibe nenhlanhla, ngiye ngithi kubantu hawu sengikwenze konke akusekho ngikudingayo, ngibe nenhlanhla gogo, ngiphile nenkosi. Inkosi kwakunkosi yobaba yaphinde yayinkosi yethu minyaka engamashumi 50. Yini enye engisayifunayo? Kungenzeka ukuthi sifika nje ngeke basizwa abakwethu, kodwa-ke nathi njengolumumba sisho lawo magama ukuthi nina bohlanga kungenzeka ukuthi sifike kini ningakawatholi la madlebe ugogo akhuluma ngawo, amadlebe omoya. Sifike kini ningakabi nawo lamehlo ugogo akhuluma ngawo athi ngamehlo kamoya, kodwa lithi elami. Lokho esikwenza manje, lokho esikukhuluma namuhla, imbewu ekufuneka iqhume. Asixoxeni ngoba ngeke kufele indlunkulu lobukhosi buyofela isizukulwane sethu. Asehluleke sizamele awakho okugoqa gogo, sesigoqa namuhla athi thokoza. Angiqale ngokuthi thokoza, khanya, khotso, lisedi. Angiphinde ngibonge mkhulu ukuthi ungimemile. Ngibongele nabadala ukuthi njengoba bengike ngasho ndilicephe ndiphethwe. Ngibonge ukuthi bandiphile ubulumko bokuba xa ndibizwa ndisabele ngithumeke. Engikucelayo-ke ukuthi ngiyazi ukuthi kunezinto esiyishilo khehla ezizohlukumeza iy'nhliziyo ey'thize nemimoya ethize. Abanye baza kuthi le nto ibithethwa apha ihuqa umhaji. Abanye baza kuthi la mazwi esiwazile ayiswane. Engizokucela-ke ukuthi kulungile-ke uma iy'nhliziyo zihluthukile, kodwa asithi masesihlezi emakhoneni ethu sithandaza noma siphahla, sicele ukuthi thina as individuals, uQamata Mvelinqangi Ramasedi asiphe ubulumko, asiphe nokuzithoba, asiphe ubulumko bokumamela. Simamele kuba izinyanya ziyathetha ngalo lonke ixesha. Sithi abangevayo masikhe-ke sizinike ixesha lokokuba kwiikona zethu silibale ingqondo zethu nokuhlakanipha kwethu, silibale ukuhluthuka kwenhliziyo. Forget about our narrow interests. Sibeke isizwe phambili. Lokhu futhi ngifuna ukukugcizelela, sengikhuluma nawo amakhosi nazo ikumkani. Mazihlale zicingisise ngezi zinto sizithethileyo.
ukuba ikho inyani nokokuba incinci kangakanani na kwezi zinto sizithethileyo, bazithobe, bajonge edlozini, bajonge kuQamata, bacele ubulumko. Buthi bakufika babuyele kwiinkosi zabo. Iinkosi zabo ke zezi zizwe abaziphetheyo. Camakho. Enhla nasezantsi siyabonga ngogodo ngezweni odunga amantula abathakathi, siyabonga Mbhaqo Ndumane Ndize Mtshelibe, sibonga kini nonke ezinyandezulu nabo bonke abakhona lapha, ngoba njengoba ulapha nje nawe umi lapho kwakumkhona okhokho bakho makukhunywa ley'ndaba endulo. Sibonga kuleya nonke nabesilo, sibonga nonke nabamakumkani, sibonga nanonke nabey'ngwenyama. Sithi uma kungephakame ngesikhathi sethu kulungile kuyophakama nangesinye isikhathi. Uma ngabe sikusho namhlanje kusenza sibe zintothoviyane ezinukayo, kulungile phela umuntu wemlando ukhethe thina ukuthi sime lapha. Siyosuka ngelinye ilanga bayohlala nabanye bantshene lamaqiniso. Siyathokoza. Thokoza.